sikhuluma ngabantu esinkulunkulu munye esinkosi inye nabo moya munye nabo one spirit, one God, and one Lord. So inkosi beyinye kanjalo. So ngizama nje ukufeza ukuthi bathandekayo, unity is in demand. Let us pray for this. Let us work this thing out. Bathandekayo, ngiyazi ukuthi we have come across so many disappointments, but we need to pray. We need to pray for unity. Yabona, ngizokutshela into enzima yokuthi siyadingana. Yeah, ngifikile manje la. Yeah, siyadingana bathandekayo. Lithi iBhayibheli siyizitho omunye nomunye. Yabona alikho iso nje lengathi mina ngiright ngi1, isandla naso ngeke sibe right sisodwa, umnyawo ngeke lube right luyi1, because impilo ayikhona ukuhamba kuphela. Yabona, impilo kukhona izinto ezifana iphathwe, idinga isandla kayisadinga onyawo. Impilo futhi ayisikhona ukuphatha kuphela. Kukhona izinto okudinga ezikhulunywa kusadingeka izandla lapho sekudingeka umlomo. You see, there is this combination uNkulunkulu ayifunayo, sihlanganise izipho. Eshamanda haya ngiyeka notice abathandekayo ukuthi uma kungahlangana kahle inkonzo, kuhlangana kahle izipho, kuhlangana ama grace, kuhlangana ama gift, kuhlukanisa amabomu, kuhlangana ama talents, kuhlangane yes, kuhlangana ama gift, kuhlangana ama office, yes, kuhlangane whatsoever. All these things mase singahlangana bathandakayo zisebenzele ikingdom zonke. Bafowethu singasheshe siqede assignment. Yini struggle sibe singaka bafowethu. Struggle sisidaliswa ukuthi nomunye mayiphusha ngapha. Angisho ukuthi asiyeke into esizenzayo sihambeni siye kwenza into zabanye. I'm not supporting someone's project la, no. Ngizama ukuthi but let us be asibumbane sibe munye. Okay ke nansi izinto mhlambe ofanele masifuna ukuyisebenza kahle lento ye-unity ukuze ibe ilungu. I-unity yabantu abamatured. Ngeke nje uvele uyisebenza into obunye uma ungakhulanga. I-maturity bafethu akusho umuntu omdala ngeage. Kushuwo ngesizulu ukuthi umuntu ovuthiwe. Mawumatured kusho ukuthi uvuthiwe. You see. Ukhulile. I-unity yabantu abamatured. Why I'm saying i-unity yabantu abamatured? Ayikho into attackwa njenge harmony. Yabo Satan attack nje harmony left, right, bottom, center. Ukuthi kube khona ukuhlala nje okukahle. Yabo singahlala kahle 2 3 1 2 months, then after Satan ufuna ucreate create indlela how are we going to sibe imess, singezwani, singakhulumisani, singadlelani, singahambelani, sigwemane. Yo, yabona, and form those groups, kind of groups. Obani abezwani nobani, ube nalo maqembu. I delay iqulu kaNkulunkulu, more especially revival bafowethu. Uyabona. So we need ukuthi uNkulunkulu asilekelele sibe matured, isikhulu. Immaturity akukhona ukuba irabha ukungezwa pain. But ukuba immaturity ukuthi ube nama good interpretations ezinto ezenzakalayo. Librokosaba. Ukwazi ukinterpreta correct into imesuke yenzeka. Yabo, that's maturity. Because abantu abaningi abalinyazwa into eningi bazala balingazwa ama interpretation. Uma ube khona umzalwane mhlawumbe uma khona nje into eyenzakalayo, mhlawumbe ube khona umzalwane okhuluma mhlawumbe kube khona umzalwane okhuluma athi ngiquote lento ejwayelekile common vele ngiyazi kahle ukuthi iyabathunuka abazalwane. Ukube khona umzalwane okhuluma udaba lwakho, mhlawumbe kuthotha umzalwane waxoxela umuntu othiza, ngisazokhuluma ngalonto. Waxoxela umzalwane othile indaba yakhe, uthe uyayizwa useyizwa kumzalwane 3. Enye izinto exabanisa abaningi abazalwane abaningi lezo, uthothi uzi story sakhe somewhere la ngasikhulumanga khona. Ngizokhuluma nalabo abazalwane bobabili. Oqala ngizokhuluma naye yilo muntu osuke okulethe indaba kuyena ngoba sengifike la mina ngidodila nje nenhlalo yebazi. Ngicela ukukhuluma nomuntu othenjwa uNkulunkulu ukuthi kuze umuntu kuye azohlambuluka kuyena. Mfowethu usukume endaweni kaNkulunkulu ngodaba lalo mzalwane. Please never ever think ukuthi leyanto it's all about you.
Uma nje kuba khona umzana oza kuwe ezokhuluma noma yiphi imeko yakhe noma isiphi isimo ezohlambuluka kuwe, it's very important ukuthi wazi ukuthi ume endaweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu kwethembela udaba lalo mzalwane. Yilo olalelayo lo okwamanje, yilo kuletha udaba kuye. Ngizokhuluma abantu ngizogcina ngayo le ngizophela la vele ngizoqhubeka next time ngokuye. Uma kuba khona umzalwane oza kuwe ezokhuluma udaba lwakhe noma kuthiwa iluphi, wokwazi ukuthi lo muntu ulethwe uNkulunkulu kuwena, futhi uNkulunkulu kwethembile wakwethembela lowo muntu. Khula ke, be matured. Listen to the story of that particular person, and ngiye-advise nje ukuthi hayi khona indlela endala nje abantu abadala yokuthi ayingaqali into ongathandaziwe. Yeah, you apply those things. I could. Yabona uma khona umzane ikhonto engifuna siyikhulume la, ngifuna ikhonto engifuna engilimaza it, okay, my brother, my sister or my mother whatsoever, let us pray. Father, in the name of Jesus, because ngathi nithandazo suke ni involve uNkulunkulu odabeni lolu. Then after ke you listen to a story of that particular person. Indaba basifetha ayifani, ezinye ziyasinda. Ingakho ke sengicela ukubuyela lo ozohlambuluka. Ungahlambuluki kumuntu uma ukukhuluma into eserious, ungayikhulumi kumuntu enilingana noma ongaphansi kwakho ngokwesisindo, because uyamqilaza already vele. The time ukukhuluma into heavy uyikhuluma kumuntu ongenawo amandla okuyithwala lonto, izomsinda. Indlela azokwenza ngayo ukuze ayikwazi ukuyiphula ekusindeni, uzoyithatha ayidlulisele mhlamba ayikhulume nomunye umuntu, kungase kwenzeka uyizwa sokumuntu wesithathu. Ingakho before uma really senza ngisho mina a biblical, angisho into yama gossip egcwele enziwa abantu, thothi umuntu uyakhuluma nje akhuluma nanombani. Kodwa uma uthi ufuna ukukhuluma indaba yakho ngenhloso yokufuna ukusizakala, kuba kuhle kakhulu uma uzothola umuntu a little bit senior than you, angisho in terms of age, kodwa in terms of the ngisho ngikhuluma nge-level yakwamoya. Thola umuntu omatured, thola umuntu obona ukuthi this person, angiyazi asikho iscale la qala khona umuntu ukhulile noma akakhulile, kodwa uyakwazi ukubona, I know I can trust this person for mhlambe ngodaba olunjengalolu. One, yenza sure ukuthi umuntu nawe wena onodaba uthile ofuna ukukhuluma, yenza ama choices are right. That's why it's advised that people must go to abantu abangama leaders, go to abantu abawaso ban, because then you talk your story. Wena kolale the story, make it a point mhlobo wami ukuthi mfowethu wethenjwe uNkulunkulu. Yiba umuntu omthandazi. Hey mfo. uJesu uthe phonselani inkathazo zenu. Phonselani inkathazo zenu kimi. Wayesethi ngizonikhathalela. Phonselani inkathazo zenu kimi. Fanele ube umuntu omthandazi. Uma umuntu kukhona umuntu olethe udaba kuwena, ukuze lungakusindi ugcina usuluthula endaweni erod, take it to the Lord. Take it to the Lord. It might happen umzalwane une pressure, unencindezi, kunento ethile emqanekisile naye akasakwazi ngempela, noma uyathandaza kodwa uyezwa ngathi umthandazo yakhe isitha siya attack. Enkathi ezokhuluma nawe, either ulethe kuzolethe isupport yomthandazo noma ke mhlawumbe uzodictosa. Udictosa ukuthi umuntu akuthulule ipain yakhe kuwena. Make it a point ukuthi you take that thing to the Lord. Uma ungathandazi ngento ekade ilethwa kuwena, I'm telling you my friend, uzoba temptation ukuthi izohlala kuwena lento ikusinde, uzogcina kukhona omhlebelayo. Abantu babekhuluma nabantu ababethembayo, lo uze kuwena uze obekwethemba, nawe uzoba nomuntu omthembayo, nalo umuntu ade umxoxela unomuntu omthembayo naye izohamba ke lento ihambe kwicycle izibuye izoqala la yaqeka kade isuke khona, and the relationship is broken. Then make it a point then ukuthi uma kuba khona udaba lulethwa kwena lomzalwane, wenza show ukuthi umuntu omthandaza. Hey bafowethu, ingcono ukuthi athi asaliqathi mana mhlobo wami, ayi mfowethu please angicela nje ukukuthumela kumuntu ongakwazi ukukusiza ngento njengale, ngicela ungakhulumi ngawo uma uzazi ukuthi awukho strong enough to carry imithwalo nesindo sabazalwane. So it's very much important to avoid izinto zokulalela. Uma ukuthi uyalimala mawusulalelile noma uyehluleka ukuthi uma usuyizwile into ukuthi uyigcine uyithandazele, uzungene kwi temptation yokuthi uyidlulisele kwabantu. Baningi abazalwane esinabo la ama relationships alinyazwe ukuthi umuntu wakho unyudaba kuyena walithatha. I can tell you, ngisho singazama ukuyigwema lento siyibalekela, but I will tell you, ama relationships amaningi
enye izinto ezilimaze ubudlelwane ebandleni ilo yonto ukuthi umzali nowakhuluma wenza isitori sakhe sesikhulunywa ubani bani sadlula saya kubani bani sahamba ke mawuthi sahamba sasafika la siya khona. Let me just help someone owaya wayokhuluma kumzali othize ngenhloso yokuyihlambuluko mawuye ngenhloso yokuyithulula into muka wayithulula into yawela kumuntu othile wayithatha lo muntu wahamba nayo sengiyakhe angithi wena wawuye uyaduyithulula ungalimali to the core because that day uyayithulula lento uyikhuluma iBhayibheli ithwalisanana imithwalo umuntu engakuthwalisa umthwalo decide umthwalo ku-owner umthwalo wakho you are free wena emthwaleni ngoba nje bese eqhubeka naye ekhuluma ngayo should say owner lesengeyakhe so ungalimali to the core ungazulimala ngalendlela ukuthi uze yabona uzucaba uzukuyeke ngisho uJesu uthi abazana abanalo iqiniso hayi ngeke akayikho umuntu engamethemba manje emhlabeni hayi this baza bathaba yeso sengicasukile lapha bazalwane sethi abangcono usho umuntu ongakholwa yeso sengicasuke serious lapha ngcono usho umuntu ongakholwa how come kanjani so you will see ukuthi these are serious matters esibhekana nazo in the church thothi abazalwane abekho trained ukwazi ukuhandlisha ama issues abanye abazalwane. Let me talk this thing bazalwane ngeqiniso ngeKristu. Bekade eqaleni sisebenzisa kakhulu ubuholi. Kodwa kuyabona ngathi abazalwane manje sebeyakwazi ukukhuluma bodwana. Uyabona information isuke from this side iye ngakuleli side. So kuyaphoqa let us train people with how to handle ama issues are serious abazalwane. Bafothi ngiyazi ukuthi into mayifike yashisa depend nawe futhi ukade unika istory okade ungasilindele into okade ungayazi noma thiwa sifisiphi uhloba la ngikhuluma ngeside elilodwa le ndaba wonke umuntu uzofuna how yabona le nto yokwethuswa information obukade ungayilindile ingakufaka ku temptation yokuthi ugcina usufuna ukuyikhuluma nomunye umuntu oba nawe it's a blow. Iminti ifika kuwe this is the system nayi formula iminti ifika kuwe ikhunywa umzalwane listen to him or her emva kalokho pray about it. Abantu abafuna ukukhanda a direct communication noNkulunkulu relationship noNkulunkulu in terms of izinto abanithwele talk to the Lord pray to the Lord. Yazi kathi uyikhuluma lento uya ngokuya uyayixosha kuwe mawuyitshela uNkulunkulu sokuyithatha kumnika ngoba nalo sukumkhuluma naye sukumnika naye. So the more you talk the more you talk to God is the more unikeza uNkulunkulu lo yinto. So make it a point that awuyenzi mistake ke yokuthi ungabe umuntu othandazayo. Yiba umuntu omkhuleko sengizoyivala futhi today sengizokuba next time. Yiba umuntu omthandazo mawuthi uzohandlisha ama issues abazalwane qala kubo umuntu omthandazo. Yiba matured enough. Bazalwane awengikhuluma nabantu abasuke nabethwele awukhulumi nanombani bafowethu. Ukuze ungalimali awukhulumi nanombani make good choices. Oh let me just tell you yes ngobaba listen to me akubona bonke abantu abagcotshelwe ukuthi rana indaba zabazalwane. I wish in our churches we may have ama leaders uNkulunkulu asisize ngoba ngiyazi le ilalelwa yiwonke umuntu leaders uNkulunkulu makasisize uNkulunkulu asiphe ngeso lika moya ukwazi ukubona abantu abane grace your counseling. Angisho in terms of ukufundela by only but khona abantu abanga attendanga isikole se counseling but they have grace. These people are good ekulaleni ama stories abazalwane indlela nakulalela ngayo nje so very much professional. Uyabona shamthuza lento enkulu engaka this person will be calm and relax and listen to your story. Uyabona this person is anointed for that. Sangathi singabakwazi ukuba pinpoint alabo bantu and sibanikeza itask neassignment yokudila nama issues abazalwane because bazalwane akuona wonke umuntu ofana deal nama issues. Oh I will talk like this ngiyazi ukuthi some of you will agree with me maybe abanye ke bahlale khona and disagree with me if possible that's not a problem. Akubona bonke obaba abasebashadile abasebandleni abane grace yokweluleka insizwa. Akusho umusu uganiwe wathola inkosikazi then usuthola ucobo lokuba umluleki. No igrace le inkonzo lento kweluleka inkonzo because i-challenge ebandleni that is our mistake. Ebandleni nje sesithi mantombazana hambani lapha komama
hambani komama nabo umama bani hayi hambani komama naba omama bakhona man umama bani baba tell us direct us umama bani because if you take us to go mama uzosisa komama of one mistake soyenza so overload umama ngenkonzo ngeyona yakhe mase beyalimala abazalwane hayi uma ngaqhuma nomamani into engilimazile manje ukuthi udaba lami ngaluzwa kubamani iquestion umambani wayeka unayo ni grace yokuthatha ilulu noma okwenza njani yokulalela inselelo zabazalwane why are we overload abamanye ama mistakes adalwa nayithina uyabona we just send people nje go to them abazane bezwe leyo nto umuntu usanda kushada manje noma amantombazana asanda kulokhuzana asikwazi nanokuthola okay nabo mama banenkonzo hayi thi besobe bed laba bazi besona inkonzo ngeinkonzo bazalwana ngoba ezinye izinto ezidala lento ukuthi kumixwa ama positions thatha ugoalkeeper simenze striker uyabona sithatha istriker sisenze ugoalkeeper sithatha idefender silifake phambili sithi alikhahlela ama goal sithatha umuntu ongabe ukhahlela ama goal sithi aka defend ama odlala uleft simdlalise ngakwa right ongabe udlala ecenter simdlalisa ngazi kuphi this is what that is this disorder it cause a lot of ngoba iunity enye neharmony ebandleni it cause ukumixwa kweinkonzo uthatha umuntu abamile einkonzweni zabo sivele sinje bhu hayi hambani lapha insizwa hambani lapha kobhuti benabadala umuntu angabe ubhuti omdala uthothi really hayi ngobe weak ngobe bad uthothi akusiyi inkonzo yakhe ukukhanselisha abantu engafika umuntu la unenkinga avela kwephuma kuyena usuwes you see omunye umuntu uma lalala istory sakho usensitive ngalendlela yokuthi this person can make you ukhale ukudlula avala khala adlule ngisho wena lalele yabo ubona ubonke yesho lethi serious ngempela uyabona azithi nje yazi azakufonele ngakusasa omunye athi yaza ngilalanga izolo into ngixoxele yona namanje uzubona ungamdamage umuntu yo because what we have done not this thatha udaba all right walisa kumuntu kodwa wrong so we need to see na ngizokhuluma ngeleadership siyadinga ngempela ebandleni kube nabantu esibabona athi yazi umuntu unayo inkonzo yokubalalela abazalwane this person is good then sesiyabamisa labo bantu bazalwane naba abantu abasizayo in case ubuholi bungekho available naba abantu abangakwazi ukusilakelela bantu abasha nanga umzalwane esingakwazi ukusondelana kumzana uA no B no C no D mhlambe ke mabanda kanjalo siphinde si-add a number of those people so that abantu bangayi ngoba ukulimazana okuningi kudala ukuthi siye kumuntu wrong sayofuna into engekho uyabona umuntu anganayo inkonzo yayo saze samfaka kwi temptation yokuthi lo mzalwane azaza alimale noma alimazeke nabanye so as I'm closing ngifuna ukuthi it's so much important Zion